Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu season 1. Kuna party engishile ku episode 1 leya thanks ma. Lana obaba Mseleku uchazela abafana ukuthi iqalephi indaba ya thanks ma. So uthi ubaba Mseleku ufuna ukubafundisa ukuthi inhlonipho ibaluleke kangakanani, kubaluleke kangakanani ukuhlonipha. Uthi kube nesikhathi la uma wakhe egula, ngaleso sikhathi ubesebenza kuKhozi FM kodwa ubengekho permanent. Kwafanele ukuthi ashiye umsebenzi eze ekhaya ezonakekela uma ngoba isimo besingekho sihle. So mayinakekela ke umzali ngesinye isikhathi ubemgeza emenzela yonke into. Uhambe kwaze kwafika nala sekuphela khona imali. Sebengasakwazi ukuthi bekhokhe imali i-medical aid ngoba ukugula bekulobu kukhula. So ngesikhathi enakekela uma ubethi ubembusisa emtshela ukuthi angeke aphinde ahlupheke akuhlupheka manje. Uchazile ubaba Mseleku nje istori esidabukisayo ukuthi kwesinye isikhathi noma esefuna ukuyikhulula bekufanele ukuthi enze iplan nokugeza futhi bekufanele nje ukuthi enze sure noma efisa ukukhala ubefihla engafuni ukuthi ambone umzali ekhala. Kodwa umvuzo wakho konke lokhu yile mpumelelo le esibonakala manje ngoba ngesikhathi ekwenza lokhu uma ubethi kubaba Mseleku angeke aphinde ahlupheke. Lokhu ke asebekubona impumelelo ngoba sekuyimona imoto eziningi. Iyona mphumela yokuhlonipha umzali, iyona mphumela yalo msebenzi abewenza ngalesikhathi enakekela uma. So ngezathu sokuthi ke wadlula emhlabeni wasebona ukuthi ngoba akazukwazi ukumbonga ekhona bazoba ne-brand, ngicabanga ukuthi i-brand or ikhampani because iy'moto siyabona zonke zithi thanks ma. Waqala lapho ku thanks ma esebona izinto zidlondlobala kuba nempumelelo. Kodwa kakhulukazi ukuthi aqiqe le story exoxela impumelelo nolandle nomnqobi ukuthi bazi ukuthi inhlonipho ihamba ibanga elingakanani. Kuwena ke Uthando Nes'thembu wangazi ukuthi hayibo kwaqhuma sekuthiwa thanks ma production kusuke phi ke beku ukudlulisa ukubonga kodwa ngoba akasekho emhlabeni uma kwaba ke iyona ndlela le yokumkhumbula noma yokukhumbula ukuthi konke abanakho kusukela emagameni abekwe umzali ngesikhathi ubaba Mseleku ebakhona ukumsiza ngesikhathi esenzema empilweni naye edlule ebunzimeni kodwa aziqinise ngoba bekufanele ukuthi akwenze lokhu ukusiza uma wakhe wambusisa-ke. Yingakho-ke kukhona uThanks Ma production. uThanks Ma usuka lapho. Kunina-ke enikhuluma iphutha ngoba phela abanye inkosi yami ku-social media, social media unendawo kodwa yokusanganisa abantu guys, ngiyanixoxela ngeke. Mina ngiyacela futhi ukuthi masizwana noma ningithanda, hayi phela ukuthi ningithanda ngaleyo ndlela, niyikhuze. Ungayijwayeli lento yokulandela iy'ndaba ey'bhedayo nawe uzukhanda iy'tori. Ngiyazi ukuthi la ku-social media kuyahletshwa, kunemigosi, izigaxa, isiphithiphithi, kodwa noma ukulandela ngoba uthanda iy'ndaba fine, kodwa ungakufaki kuwe ukuthi nawe uyotholakala usukhomentile kwi-page usho into ongenasiqiniseko ngayo, nento engalungile, nento futhi ongeke uyithande nawe isho kuwena. Mina ngiyanicela nje niyikhuze kuleyo ndawo ngoba khona kuwumkhuba ojwayelekile. Abanye omunye ezathi hayi siyahleka, ubona ukuthi into ehlekwayo ayihlekisi kodwa ukuthi manje sekunalento ya-social media ukuthi nje into ebhedayo
mayiqhutshwe ihambe phambili, bonke abantu bekhuluma into abangayazi. Ngikusholani-ke lokhu? Khona uTenksma abanye bamthathe bamqamba bakhandisa istori. Abakaze baze baye eMzumbe, abakaze bembone ubaba uMseleku before bamaze ngoba sekuba khona i-TV show. Kodwa-ke ngiye ngithi mina, uma abantu bezoba namagama anjalo ngomunye, kusho ukuthi kukhomba impumelelo. Uma abantu bezokusola ngokuphumelela kwakho, sekukhomba ukuthi ususebenze kakhulu, ngoba mhlampe bona bathi awu angibengeke enze into engaka, akumfanele lokhu. Okusho ukuthi uphumelele uma abantu bezoba nendawana la bethi hey, kuyasolisa. Ngoba phela angeke bonke abantu bewavuma amandla akho, angeke bonke abantu bethi cha waze wasebenza nzima, waze wasebenza kanzima, muhle umsebenzi owenzayo. Uma-ke ngale ndlela ejwayelekile ngapha kithi le yokuthi sithi hawu mhlawumbe wahamba wathola isigubhu, asingeke sisho kunoma ubani sithi unesigubhu. Kusho ukuthi umuntu ophumelele lo, okuthi abantu uma bembheka bebheke besengeso lokuthi hawu kunesigubhu phela laphayana. Iy'gubhu-ke nami angizazi kodwa zikhona la ku-social media, yileyo-ke nami engiyishoyo. Kodwa hlahle bengizonichazela ngoTenksma ukuthi uvelaphi, mhla ubaba uMseleku echazela umpumelelo. Nompumelelo-ke bazi ukuthi ukuhlonipha umzali, ukuhlonipha abantu bonke, inhlonipho ihamba ibanga elide, inenzuzo, yes. Asishiyeke lapha-ke indaba, iy'moto niy'bonile-ke nani ziningi, ziyanda-ke futhi ngoba sizathengwa nezinye, kusazothengwa nezinye. Ngibonge-ke i-support, yile phathi ebengiyikhohliwe ngisachaza u-episode 1 ukuthi kwavela ukuthi uTenksma uvelaphi, bababaza-ke abanye bakhanda iy'tori. Hey, kodwa guys, niy'khipheni ekukhulumeni ngoba nizoboshwa. Kanti nje ubuzosizwa yinto encane ukungahamba ukubhala into ongayazi. Uhlebe yona lo oyibonela ku-TV show esikhulunywa omunye umuntu igcine nawe kuwe lapho offline, ngoba uzoza la online ube nebhadi wena utholakale kuthiwa awuze-ke uyichaze lento bekufune bekuthole nokuthi usebenzaphi, uyimoshele nje kanti ukuba ukhomentanga. Ibambe nalento efuna ukuthi utholakale yonke indawo la kuney'ndaba khona ezi-negative, uyibambe uyinqabe nje, nqaba nawe ngoba hayi khona manje sesizoboshwa. Nami nje sengiyabhekisisa ukuthi into engiyihlebayo ngihleba into engiyibona ku-TV, angisafuni ukuhleba into engavelanga ku-TV, angisafuni ukuhleba into engavelanga ey'ndabeni ngoba anginamali. Ngiyasaba futhi nje nokuya enkantolo sekuthiwa ngibizelwe icala, ngeke, ngiyasaba-ke nje futhi-ke nokuboshwa-ke ngoba uyazi ukuthi kuthiwa icala livula ingubo lingene, nami ningithiphise la ukuthi hayi fix yebo usuzoboshwa-ke manje, nisho-ke kulokho ukubophisana, ngoba nje namanje nami ngizama ukuhlela ukuthi hey le bazosibiza, ngoba phela futhi ngeke ulwe nabantu abanemali ngoba bazofika nommeli oyingqondongqondo. Mina-ke ngimthathe ummeli oyingqondongqondo, engizomkhokhela ngani, oyokwazi ukuthi angibhekhe-ke ngingayi-ke ejele lapho ngingakhokhi imali, akekho, ngiyimshi. So-ke nani guys, maniza kule channel yami asikhomenteni ngokuhlonipha, sibe nenhlonipho ukuze kungabi khona ozogaxela, ngoba nami uma uphuma usho into engayishongo nami ngiyothi akahamba ayoboshwa ngoba ngaze ngisho leyo nto. Ngiyabonga i-support, ngiyabonga ngiqede, bye.